Ya, sengibuyile ke manje. Yo, Jesus Christ. Okay, sibonga ukuthi ngathi. Phela eqaleni I was live. Kunomsindo lapha yabo. Ngicela sebekhuluma nezinto eziningi ezingazwakala engingazizwa kahle. So ngavela ngibona no angisheshe ngivale ingaze konakale kakhulu yabo. Yeah, injalo nje. How are you? I'm good. Ngiyaphila ninjani bakwethu? But bese ngiyenza nje mfethu yabo. Nami ngithi shwi because I care so much yabo. So mina ngiqalazi. Ingqondo yami esibhlungu akusacabangeki, angisakwazi ukwenza amanye ama-video. Angisakwazi ukucabanga manje. So angazi lenkinga soyimisa kanjani nyabo. Ayinkulu lenkinga too much. Akusacabangeki manje, ngisakwazi ukucabanga. Sengithi ngenzi abo manje sengiposta ama-video amadala. Ngiyacabangeki manje. Hayi ngingakali. Okay. Angisagoli. Yes. Sebeke bathi kungiphatha kahle nyana kancane yabo. So manje nangisagoli. So akusacabangeki mfethu yabo. Yeah. Akusacabangeki. Singi right la ngikhona yabo. Yeah. So singendayisa nginishiya nodwa. Ngizobuya nama sebengiphindile bangihetha. But for now engisale lenkosi bakwethu mina ngi-enjoy life lapha yana yabo. Sithemba singe bayihliphise ngoba amantombazane izinja yazi. Amantombazane. Njani? Kuyaphila mfethu njani? Aphandle ukuthi nje angizwanga kahle into bengibhala kwi-exam ye-accounting namhlanje. Hayi. Ngiyakutshela wena. Ungibona nje ngidinga amanzi, umoya wami ophezulu. Because hayi, into engiyibhale lapha ayikho. Aza ayikho. Ayihleke into nje uhlekani wena mfethu. Uyahleka ayikho into engiyibhale lapha yana mfethu. Abone nje for umuntu ongayenzanga i-accounting e-high school le nto lapha ya ngiyazi bizwa ngani. Tshela wena bakhipha i-question ya 25 marks. Okay. Lapho kulo 25 marks was into eyodwa. But I'm joking, angisho ukuthi mina ngazi into eyodwa. Yabo. Yeah. Kuphuma 15 marks, uthi yabona 15 marks. Yes. Ubhale wonke uyitshethe uqedile. Kanti akukho nokukodwa right kulo 15 marks. Yabo. Already usufaile iphepha ongakayiqali nokuliqala. So nje mfethu ayi mina ngathi isikole sesiyeke vele phela. Yafika nabelungu lento le. Kenzeka. Yes, I'm telling you mfethu. Kuyafailwa la nyanga. Hayi mina kodwa phela. Hayi kunjani? Hayi mina. Abona nje ngidinga ukucamela ngiyadlala into ngicamela ngidinga imali. Njengase high school or section ama method. Same thing as ama formula ne. Ikhona into kanjalo but akufani nase high school yabo. E-high school it's like uyazi ukuthi ngibala kanje kuphela. Ngisho bengashintsha inamba but uyayazi iformula ukuthi la ngibala kanje kuphela. Lana mfethu it's like sekuhamba nesingisi esikhulu so wanga understand ukuthi bathini ngesingisi inamba ngeke uzuzenze lutho yabo. Yeah, kunjalo nje khehle yabo. Isingisi yabo. Uzofeyila ngempela nje uma ungasazi. Kunjani? Qeda kusho ukuthi I'm not okay.
ngibhala into engekho but it's fine. Be-Andy phela mfethu sami South Beach yezwana. Usangikweleta sami South Beach. Ukungisibe futhi. Ola khamba kanjani mfethu? Hayi Thando. Yes, send a message lapho ngifuna South Beach now. Uyangikweleta. You remember ngithi? Yeah. Part of life. Ayikho deep lento ehlisa umoya. Angikho stressed mina ngipholile. Yabo. Yes, I'm relaxed. I-DP yami la. Yabo. So ngizoba covered ehlisa umoya mfethu. Ikona nje ukuthi umuntu useyaqeda lana ukubhala unyaka uphelile sesiwe emakhaya yabo. Ngisalele exam eyodwa so after exam ngiyahamba ngidlala. South Beach mfethu lapha ni South Beach. Take this pain and turn it into something. Uyedwa kuphela umuntu owaziyo ukuthi ngithanda le ngoma engidlalayo and why ngiyithanda nokuthi ngaqala nini ukuyithanda uyedwa kuphela. Yazi why ngithanda ingoba like angithi ubone ukuthi ingoma nengoma ozoyithanda specific ukuthi izokukhumbuza ba kanjalo yabo. Ayenzeki nina leyo nto leyo kumina iyenzeka ke yabo. Mangifika kule phase mhlawumbe ukuthi ngithanda ingoma ethile ukhona umuntu engizomkhumbula ngaleyo ngoma noma ukhona umuntu ozofika empilweni yami ngaleso sikhathi ngisanda kuzwa leyo ngoma yabo. Yeah, same thing applies. Jabulile ungibona izolo ungibonile izolo kade ngiyapi izolo angiyange campus izolo yazi but ke hayi Thando nakumina yenze that's why ngiyithanda ingoba ngathi ngiqala ukuyizwa ngayithanda yabo kanti vele sizohlangana ngalelo suku yabo soba ne meet up ngalelo suku naye ngiqala ukuhlala naye ngamthanda naye yabo. Yeah, so manje uyena le ngoma seku kanje asibreya uhamba nomfana okhanyayo. Oh manje mangihamba nomfana okhanyayo mina nginjani ke mina nginjani mina like angikhanyi mina I know angikhanyi kodwa phela nawe hamba nomfana okhanyayo mina omnyama. Yes I'm black kodwa usiyangibandlulula ke manje. Oh it's fine. Wena andangikwazi hlekani because manje I'm in love yazwani. Ulithando love visitha wena noma umubi wena bethu. Yes ngikhetshile manje. I'm joking ngikhetha amantombazana udodi kabi. Uzolungibingelele kahle. Ngizoba honest yezwa yini ngiyakhumbula ukuthi khona umuntu engibingelelile lapha ya. But bengazi ukuthi ubani. Mina ngixakile ukuthi ubani lo ngibingelelayo and futhi I was confused bengayitshela usho mina because ungibingelelile but ngavuma ngaqalaza ngemuva because I thought mhlawumbe ukuthi ubingelela lo muntu engihamba naye or umuntu engemuva but anginakanga yazi to be honest angizange nginake. That's so don't at least thina siyavuma sinankinga nalokho azenze ingcono asenze ngasi perfect yabo. Asinankinga nalokho niyabathanda kodwa labo doti yabo. Ngibonile ukuthi uxayekile. Yeah I was confused because bengazi ukuthi bayazi to be honest. Ubuya nini? I'm not sure but ngiqeda ama exam this month. Shooting ngizobuya ngoNovember. Angazi ukuthi ngimhlaba. But ngizobuya ngoNovember. Yeah. Ubuya phi vele emagasela lapha ya. Noma vele uhlala ngakhona because I think sokwesibili sihlangana endaweni ezikanje. Ukhona yini umalumekazi? Bese ngiqala ukuzichaza Nkosi. Yeah it's fine it's like ubuphuthuma vele so hey yabo.
nami it's too much, sineyinkinga but it's fine, yabo. Unqona ukuchaza. That's fine. Ingase oh, makes sense. Futhi sisazohlangana engathi sazobonana because manje it sounds like a plan. Let's hope sisazophambana futhi khona, yabo. Yeah. Are you a poet? No. Angithanda ukubhala ama-essay English, but I'm not a poet, yabo. Hi, siyakunjani Slindo and Malendali. Jesus, kama lakho langihlula yazi, but how are you? Hi, Bamshoti. Garage. Ngabuya futhi wangibona. Nkosi yami, anosibiza phela manje sibona cause manje ibhlungu lento umuntu athi ukubonile, umuntu abuye efonini athi ukubonile, yabo. Cause manje angisazi nami isimo kade ngikusona ukuthi bese kanjani. So mhlawumbe ngibone ngesikhathi esirong, yabo. Yeah. But it's fine ngoba sekwenzekile, yabo. Hlale kiphi res? Why? Ufuna ngibashela? Ngihlala opposite nase Astron. Ase Bayside ngihlala la. Because everything needs yeah, ngihlala nase Bayside. Hawulele laptop ina page. I got you is a bundle of joy. My bundle. Ngibona san George. Why settle for one quote? Compare 12 and find very. Ubani ngefethi lo manje? Sipho hlezi post ama video yami. Ungibingelele lama ukhuluma san George ezwa yini. Kade ngikhona namhlanje. Ngathi ngicharge laptop. Yabo uma wabona yimina aqala nje ukushaya ngetshe ephethe ekhanda because manje angazi ukuthi awubingeleli ngani umuntu omambona. Jabula mina aqala, so mina ngiyajola, angizenzi izinto zabantu abadala mina. Angizenzi izinto zabantu abadala. Yini umjoli igama eliqine kanje? Angizenzi izinto ezithe phecelezi. Sawubona kunjani? Good. Yes. Ngwekazi. Hi. Awata phela ningaphiki nami. Yazwani. Ngaphiki na. Wona bafamba kanjani mfethu? Mina ngisangathi angijoli la manje nizwe next week kuthi usiyandula siyolobola. Yabo. Yebo. Ngeke sikuthi ngiyolobola mina. So ningaphiki nami, yabo. Yeah, ungaphiki nami. Ngisangena ku TikTok ngithi umjoli uyabheda. 1 no 2 no 3 na angimele wenze. Phela I'm not saying ukuthi ngihypocrite ngepho. Sengiba honest. Ngifuna understand ukuthi akona wonke ama advice or maybe mhlambe ama speeches engizowasho azokusebenzela wena, yabo. So into kumele uyithathe uyilalele then mase ya evaluate ukuthi izokusebenzela yini wena. Phela. So guys bakwethu. Ngibona nje udali uthi angiyeke ku TikTok. So I have to choose between yena no TikTok. Akela ngikhethe bani. Ngoba ngikule live. Obvious. Engizwe intombazane mina mfethu awungeke phela. Funa ukuphila nami. Ngiyabhora mina mfethu. Mina impilo yami iyabhora mfethu. Yabo uma udecide ukuphila nami uzobhoreka lokho ku serious. Yabo. Anginamali, angihlekisi, angithengelani izinto. Nje ngihlezi ngisendlini so uzobhoreka mfethu uma ufuna ukuphila nami. Awuzobhoreka. Please visit eSwatini. Hawu ngiyofika lo ubani lapho nje mfethu. Ude kanje. Wena woza kumina omngconi ize eThekwini omngconi yabo. It's not all about that. Yeah, as much as kungekona mhlambe like mhlambe ngokwama gift ukuthengelana izinto or
but at some point kumele sixoxa ngithi sihambiselana ngekwenkulumo because masihleli sobawu-2 kumele kube khona into esiyenzayo or esikhuluma ngayo. Manje mina ngikwazi ukuholda i-conversation yabo izofila ngathi interview because manje angikwazi ukuxoxisa umuntu shoot ngizobe sengiphendula izinto ayishoyo kuphela, so that's why ngithi hey kuyabhora ukuhlala nami yabo. Hlala Penelty, hlala kwi-CBD yaseDurban yabo. Baske ngihlale San George yeah. Nakho nje yakhuluma, I'm replying to ama-comments yabo. Yeah, cabanga ama-comment awekho, angazi bengizongena ngithini ki-live but I'm replying to ama-comment like kuzobe into kanjalo. Zohlala nami endlini. Okay. Ngilunge noma wait shuthi phela uthi ngibone namhlanje uma ukuthi ngilunge noma ngibone ecampus and iphepha lengiphatha kahle. Angilungile mina mina ngikho innocent, angilungile Nkosi yami. Mina yazi awungifuyisi but ke namhlanje bengenziwa yiphepha yabo. Me and you same, khuluma kwenkinga. Yeah, kahle angimind ukukhuluma but angeke ngikhulume if ngenayo into engizoyisho yabo. Kumele ngibe nento engifisa ukuyisho kuwena bese siyakhuluma ke, otherwise angasikhulume ngalutho mfethu. Sengagcina ngokubingelela nje kuphela. Awuzange ngibone ngihleka yabo nje wathi ngibona ngihlinile ngiyimubi lapha nginje ya sidalwa. Yes, angithi ngibonile ngihlinile lapha ngiyimubi nginje ya kinjalo angikwazi mfethu. Mangihliya ngiba mumbi kakhulu kuba worse, so isicelo sakho sibig yabo. Qinisile yazi, I'm serious. Qinisile mfethu. Word of the day mfethu, kule situation engibhekene nayo emini odinga word of the day ngishawe iphepha le-accounting kanzima kodwa sengikhathi ukukhuluma ngalo because sengilibhalile yabo. Umuhle no phela okay ngiyabonga ne, that's number 1, thank you, but abantu babona ngendlela engafani yabo. Yeah, usangambuka umuntu uthi yabo lo angeke nje angeke ngimele Nkosi yami, kunzima ngisho kumbuka. Omunye amthande athi muhla zamshade, so sibona ngendlela engafani but ngiyabonga yabo. That's not the point. I-point ithi angikwazi ukusmile finish yabo. Yes. This is amazing. Hands on your waist, because all that we taste. Your freckles lead the way. I chase your consolation. I chase your consolation. Wait, Jesus, I sent the message, no mistake. Yo, it's a blend. So okay. Favorite song. Yes. Indoda yomzulu ayismile uhleka nje ngempela uyindoda yomzulu kumele uhline. Yes, uma indoda yomzulu kumele uhline. Ube mubi kancane. So angimthatha serious umfana ohleze ehleka. Hey. Love you. Thank you so much and I love you too. Yeah, yabo nje uma indoda yomzulu kumele ngathi uyahlina kancane. Inkinga nje ayikho into engenzeki yeah ne guys, asiphumeni phela lapho. Yes, thank you, seku right, asimeni lapho yabo. Siyeke leyo kancane please, cause manje
A long story, but it's fine. Hello, Siya, kunjani? No, ungasho kanjalo. Tana, I am like this. Let's ngikhombisa ukuthi nginjani mfethu. Mina ngimnyama mina. Let me show you because I'm using the light. Yabo skin tone yami injani? Yes. So, ungabe afraid. Ungibiza ngo black because I'm black. Angikho mpofu mina mfethu. Yabo. Jesus Christ. That is why ngifuna intombi ethanda ukuba mpofu nyana yabo. Because asikwazi ukuba mnyama sobabili. Why ngimnyama nawo umnyama? No, shothi sokukhipha ingane enjani lapho. All black ibodwa. At least iba muhle wena. Mina ngizothukuza kancane. Mina ngizofika nengqondo yabo because I'm clever kancane. Then singafuza mina ngokuhlakanipha bese ifuza wena ngobuhle. Yabo 50-50 ngendlela right yabo 50-50 right lo umpofu ngikuboni yazi umpofu awungeni sibothe umpofu uvula ikamera njengami khona sobona uqinisile yeah mele ufike nobuhle phela not ubuhle bodwa but kumele ukwazi ukuyisebenzisa kancane kanjalo. Why do you always speak facts? Nkosi yamazi uphendula kanjani lo mbuzo? Angifuni ukuphendula ube yihaba because manje ngizofika ngiqamba amanga endaba engathanda shem. Ngiyadlala ngiwathanda manga. Ukuthi kumele ngicabange before ngiphendule kanti mina ngilo umuntu othi mawuphendula umbuzo kube ngathi ngiphendula for 5 marks yabo. Ngithi mangikuphendula uunderstand ukuthi ya man. Oqinisile yazi. Ngisho ngiqamba amanga uzokholwa because mangiphendula into yabo. So umbuzo wakhe uyangihlula usuyeke. Sawubona, how are you Ntswaki? Umuntu ocabangayo mase ekhuluma amanga lawo. Afuna ngikuprove wrong. Do you know yazi le saying ethi ungabi lenhloko umuntu uvela ikhuluma ingacabangi ukuthi izothini because manje uzokhuluma nezinto ezwrong and ezifika kabi kwabanye abantu. So mawuthi umuntu ocabangayo before akhulume uyilaya like uqamba amanga, that is wrong. Kubalekile before uphendule xa kuthule ucabanga umbuzo bese uphendula kahle. Because imagine mawuzongibuza umbuzo ngikuphendule same time. It's like sengiphendule la uphikisana nawe not understand the intention. So kubalekile ukucabanga before uphendule umbuzo yabo. Yeah. Unjani sawubona? Hello. Unjani? Unjani? I'm good. Ngicela ukubona. Okay. I'm at work now. Sup? Nah, good to ask umuntu. Simi ngawe yazi. Sibona ukuthi qinisekile. Oh, how are you? Oh, mpofu kunami too much mfana hey. Sengiyabona. Oh. So, uhlala laphi? Durban. Tongathamba lathi. Ngiyazi leyo ndawo yazi. If you're interested, uzoyazi. If you're interested in knowing. Uzongikhombisa leyo ndawo. I can. Oh, so kumele ngicele kuqala before ngikhombise shothi. Azikho isidingo. Oh, okay. Ngiyakuzwa. Igama lakho lang
Emahle or Amahle angikwazi ukufundela ibhalo la yazi. Dimahle. Like igama lakho pronounce kanjani? Leli ulipronounce by Dimahle. Kodwa mina ngu-Amahle. Amahle. Oh, Yebo. so Amahle wakaba isibongo. Washabalala. Shabalala. Nothisha owayefundisa osebenzisa sibonga ngimthandisisi kahle. So Why? mhlawumbe usizofela izolo zakhe because but I'm joking, Shabalala. Ukuthi yini asiphatha nanga kahle yabo. Yini inkinga? Balala. Isikhathi wayesingisa ngizwana nomuntu okhuluma isingisi ewumzulu. Too much. Awu. Yes. Why ukhuluma isingisi? Lazenzakalela. Oh, awusikhulumi nawe ngibo? Yini? Isingisi? Uthe kuyazenzakalela sengifuna ukubona kwenzeka Hayi, kuyazenzakalela serious. Oh, okay. That's fine. Okay. So lakho right? Yeah, alright. And yours? Mhlambe nokushona ngangcono mase kunje. Kanti inkinga ey'ngaka zani nani? Ngaze kamncane inkinga ey'ngane ngiyakutshela wena kuningi bethu. Yini? Hayi inkinga zami zidinga imali nje kuphela akukho kunye yabo. Mangathini zingaphela. Akho umuntu ongayidingi imali mfethu. Sonke siyayidinga imali. Ngisho ukuthi sonke siney'nkinga. Okay. Ya ngiyakuzwa. So ngizokufollowa-ke nemese mali. Ma uhleli wedwa ni lapho? Hleli ngoba? Nengane asekancane. So ilalele nje. Okanye Oh, okay. Kayikho inkinga-ke. Jabula ukwazi. ukwazi nami ngiyantuli. Okay, ube right. Wacha. Oh, hey ma. Athi ngiyolala kahle kahle ngiyazela. Ngivuke ngo-5. Ngilale ngo-5. Ngavuka ngo-7. Ngiyobhala ngo-9. Yabo uthi impilo yami imess kanjani ifana nomjolo. Cishe ngasho umjolo womunye umuntu oyimess kanzima kabi. Yazi umjolo uthi uma ubuka ungawuhaleli ukuthi ayi as much as bethandana kodwa angifisi ukujolo umjolo njena. And it's shame, it's sad. Yabo. Because ave bethandana kakhulu. And babone ngathi right lento abayenzayo kanti ish. Ahlala bese ngisho nami yabo. Yeah, kufuneka kwenza ukudla ngilale because I'm tired. Ngidinga ne-massage. Kodwa ngoba akekho ozonginikeza so ngizolala. Ngilele flat kanje. Ngizovuka sengi-right yabo. Yeah. Ngizovuka sengi-right. Ngabe ngiyokwenza ama-video manje since kusayisemini but ngithe sengikhohliwe ukuthi ngizothini because angisahethekile manje. So angisenazi izinto engizozisho kwama-video because imood yami inhliziyo yami isacwilile nje lapha kwezothando yabo. Khona uzongimasaje uhlala kude ngifuna into yamanje mina because manje udala katholakala efonini yabo. Ukuba ukhona nje useduzane mhlambe like 10 minutes away kanje senze izinto zenzeke. I'm joking baba yini. Angazi ngizoba live nini so ngeke ngenza ama promise ngithi ngizoba live ebusuku. Ula eduze. Ilapha eduzane. Ula Oseduze. Okay.
Jolani guys sine-stress sama exam. Ngiphuma ukuyobhala exam accounting wena mawungibuka wena nginaso stress mfethu. Hey kuningi mfethu yezwana. Kuningi. Umjolo sithi thasi kancane futhi ngekhona ayikakhulu yabo. Just ukubuyisa amandla kancane uma ephela. Uyobona umuntu wakho ubuyisa amandla. No ukuthi ujole full time iyabheda leyo nto. Jola part time. Yabo. Yeah. Sonke sine-stress sama exam nje mfethu kuningi. Umnyango wendlu yami ngihlala kwiBhilidi and ngile kwifloor ephezulu so ukhuluma ngani? In love. Ngiyabonga Masompisi. Hey owasekhaya ke wena. Kobe accounting. Into engicasula ngeaccounting bakubalisa amamiliyoni ongenawo. Lezi indodla zo2 million laphana ngizozithatha njengoba ngibalisa. Mfethu into engizona accounting ubala imali ongenazo uzibona usu-rich answer vele phuma 5 million vele ubonzi ya. I'm rich. Imali ongenayo ebank ithatha ne50 cent kuphela. So mina nje angithandi accounting because isiphilisa amanga. Yabo. Lokho ngibala indodla laphayana. Fona namhlanje angazi ama-answer ami abekhipha or like ngeke wrong but it's fine. Ama-answer ami abekhipha 400,000. Angaze ngawubona 400,000 ebank lami. Kodwa ngenxa ye-accounting ubuphuma kwi-calculator. I-answer yami ngibala imali engenazo. Angithi yabo. Kabe ngcono nje ube ngaqhubeka ne-agriculture ngiyofuya inkukhu namachwana u3 namfethu. Yabona nje ngifunde into lapha phambi kwami engiyibonayo. But ngeke. For example, lese ngiyaqashwa ke. Sengenza ama-practical. Ngizokwenza ama-practical ngeimali zabaha. Iziphi lezi indodla engizobe ngifunda ngazo ukubala. Phela mele kube nemali ngempela la engizobala ngayo engagcina ephepheni. So i-accounting nje mfethu iyamanga. At some point iyamanga mawungenamali yabo. Yeah. Kabe basibalisa nje mhlawumbe basibalisa u5 no2 yabo imali ezimhlophe. Lapho siyazi ukuthi awukhuluma ngento ekhona vele ngiyazi mangudla le5 ngizosalela u3 mangidla ishumi ngisala u2 yabo sibe realistic manje lama million agcwele lapha yana ngizowathatha mina yabo futhi babhayini because manje ngizogcina kade ngiyimisele ngokugoba inetwork uzobuya ngasekho ngiyaphuma manje ngiyangase Bayside ma ungangibonanga asazi wagcina ungidwelile na Facebook indaba yakho magasela fethu hey mawubala izinto ezwi-agriculture ngaso ngangaqamba manga because agriculture ngayenza from grade 10 to grade 12 ngenza ne-life science ngaphezulu so ayikho into engayazi nge-agriculture ungaqamba manga so please bathi uqinisile mfethu agriculture nento eziningi ngikulinde kodwa mfethu uthebula kuhlala phi eSpitz ukude yazi ukuthi noma yazi enze njani because vele angithanda ukulinda ungifonele ungi-inbox bese uyangifonela ungitshele masukhona ngizojika lapha erobothini ngikubone ngithi oh hi how are you bese ngiyajika ngibuyele emuva yabo yeah ungifonele masuphuma noma masufikile bese yeah abo uma wangifonela ngizoza because angithandi mfethu ukulindiswa Jesus Christ ngithi ngiyafika kuphele like u30 seconds ngakafiki hayi ngizojika shame phela musuku ngiyisela esikoleni ufuna ukwenza ngathi ngisidomi manje ufuna ngikhumbule into engiyifunda ka-matric no singayenzi leyo nto yabo you will call me masuphuma la endlini don't rush. The only thing I like mina nge-agriculture is i-animal reproduction because i-animal nutrition le engasekuqaleni ngathi M1 angiyithandi ukufunda ngemithi mina mfethu angiyithandi. I prefer animal reproduction because manje isondelene ne-life science yabo I prefer yona ngcono.
Hi, unjani? Ngiyaphila, kunjani? Ngiyaphikisa nje uyobhala kusasa. Uyobhala i-agriculture incwadi engaka. Kodwa ufundile. Hey, ngifisa ukwazi uMagasela uzongifonela kiphi inamba. Athi ngithule ngibuke. Bobha yini? Ha, ama-request amangaka, Jesus Christ. Eish, ngabe ngiyawa-accept manje ifoni yami izocima. So angifuni icime ifoni ngisakhuluma nomuntu. Cause sebengathi angimhloniphi, yabo. Yabhala mhla 31 u-applyela for animal production. Yawazi ukuhlinza. Okay, Magasela ke mfethu uzobona cause mina khona la ngizoya khona but ngase Bayside. Bye bye.